Bulan estabelelo. Sa ubona mo pagama.
Bom. Amém. Isihloko sale nkonzo sithi uShembe uthi sikholwa ngokugcina umthetho kaNkulunkulu noma kaJehova. uShembe uthi sikholwa ngokugcina umthetho kaJehova. Inyanga kaMashi inyanga yokukhumbula ukufika kaBabamkhulu KwaZulu-Natal. Ngoba uBabamkhulu wafika la eNatal mhla ka-10 kuMarch ngo-1910. Ekusungulweni kwebandla lamaNazaretha kaNkulunkulu sakuveza ukuthi sithunywe nguShembe ubaba ilanga ukuba sifundise ngoShembe, sifundise abantu indlela eyiyo yokudumisa uNkulunkulu onguJehova. Izwi lathi konke lokhu sokwenza ngokulandela izimfundiso zomprofeti uBabamkhulu, efundisa amaNazaretha ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. Leli vangeli lethu alivuseleli umthetho kaJehova kumaNazaretha odwa, kodwa sihlanganisa amaKrestu, ama-Muslims, libuye ligqugquzele abangakaze bakholwe ukuthi nabo abakholwe. Uma ulandela kahle leli vangeli lase-NCG, alikho ngoShembe noma ngoJesu, kodwa lingoJehova. Engifisa ukugcizelela ukuthi njengoba nomprofetikazi uCelestial eke washo, izwi likaNkulunkulu alikho ekutheni umfundisi wakho noma umfundisi wakho noma abazali bakho bakufundiseni, kumbe wena imizwa yakho ikutshelani ngomthetho kaNkulunkulu. Kodwa izwi likaNkulunkulu lingokuthi uNkulunkulu yena uqobo lakhe utheni kuwe encwadini engcwele. Ngamanye amazwi, i-authority yezwi likaNkulunkulu liyiBhayibheli kuphela. Izwi likaNkulunkulu liyefana kumuntu wonke, ungumKrestu, ungumMuslim, ungumNazaretha, noma ngabe awukazi ukholwa. Abanye amaNazaretha acabanga ukuthi ngoba leli vangeli ligxile ekukhonzeni uJehova, thina esilishumayelayo asisekho ebandleni lamaNazaretha. Kubona umNazaretha ngumuntu ohlale edumisa uShembe kuphela. Kodwa ngingaze ngazi ukuthi ngenzeka kanjani ukuthi ngingafike ngithunywe uShembe ushumayela ivangeli ngoJehova, bese kuthi uma ngenza engithunyiwe bese kuthiwa yimina futhi engikhebuke uShembe. Laba bakhuluma lokho basuke bazi ukuthi lento abayikhulumayo ayinangqondo, ngaphandle ukuthi basuke bezama ukusinyundela, noma ngingazi ukuthi basinyundela kobani, ngoba leli ilizwi lezulu. Asifuna ukwenza okuthandwa ngabantu,
kepha sithunywe ukuba sibuyisele abantu uNkulunkulu njengoba kwakwenza umprofeti, naye evuselela izimfundiso zikaJehova njengabo bonke abaprofeti abamendulelayo. Uma uthi ubheka amabandla amaNazaretha namaKrestu, indlela abakhonza ngayo abaholi babo, ungaze uthi baqhudelana ngabo, ngoba lowo nalowo uthi ngowami umholi onguNkulunkulu, yize kubo engekho okhuluma iqiniso. Ukubizwa umuntu ngokuthi unguNkulunkulu kuphambene nomthetho kaJehova, lo othi uShembe wathunywa ukuba awuvuselele. Okuyikho ukuthi bonke abaprofeti bakaJehova bathunywe nguJehova ukuzoshumayela ngezwi lakhe kubantu bonke. uShembe inyanga yezulu wakuchaza kahle lokhu mhla ethi uJesu, uMahomed noShembe zithunywa zikaNkulunkulu ezifike emhlabeni ngesikhathi ezahlukene, ezizweni ezahlukene, kodwa zilethe umyalezo owodwa okuyizwi likaJehova. Namanje-ke ayikho imfundiso yabaprofeti, uhlanganisa uJesu noma uYeshua, uMahomed noShembe, engaphikisa umthetho kaJehova njengoba sawufundiswa nguMose. Ebandleni lamaNazaretha incwadi eliyiTestamenti elivuselela iThora ziyihlabelelo zamaNazaretha. Kusukela kumthandazo wokuvuka kuze kube isihlabelelo sokugcina, uShembe ukhuluma ngoJehova, efakazisa ukuthi nguJehova yedwa uNkulunkulu wethu okumele simkhonze. Mhla ingilosi iqala ukusifundisa ngomthetho kaJehova, yavula uvesi 3 no-4 womthandazo weSabatha ofundeka kanje: mesabeni uJehova zukulwane ngezizukulwane, nigcine imithetho yakhe owanilobela yona uJehova ngenceku yakhe uMose, ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo Inkosi. Ngokuba uma ningamdumisi ngemithetho yakhe, akayi kuyamukela imithandazo yenu, akasoze anehlisela izibusiso uma ningayilaleli imithetho yakhe niyigcine. Ithi-ke ingilosi, yilesi sisekelo sokuNazaretha. Lokhu kusho ukuthi ukukholwa kwenu kusezincwadini ezinhlanu zokuqala eBhayibhelini. Uma uthi ukholiwe kodwa ungayigcini imithetho kaJehova owayiletha kithi ngoMose, lokho kukholwa kugcina lapha emhlabeni ngokwebandla lakho, kodwa akwaziwa ezulwini. Uthi-ke uShembe, noma nithandaza ngegama likaJehova, uJehova angeke awamukele umthandazo wenu, futhi akukho zibusiso oyokunahlisela zona. Uma ukukholwa kwenu kungagxilile ekugcineni umthetho kaJehova. Le mfundiso kaShembe ivuselela imfundiso kaYeshua ngokubaluleka kokugcina umthetho kaMose. kuMathewu 5:17-19 uYeshua uthi umthetho kaMose ungunaphakade. Uma kuba khona ongawugcini, abuye afundise abantu ukuthi mabangawugcini,
angeke lo muntu owenza lokho angene ezulwini. UYeshua akagcini lapho. Kanjalo futhi kuMathewu 7:21-23 uthi noma ungahlale ubiza igama likaYeshua uthi Nkosi Nkosi, ngiprofethe ngegama lakho, ngakhipha amadimoni ngegama lakho, ngenza imisebenzi emikhulu yamandla ngegama lakho, kodwa uma ungawugcini umthetho kaNkulunkulu, kothi ekufeni kwakho usufika phambi kwaYeshua uyoxosha ethi suka kimi menzi wobubi, angikwazi. UYeshua usitshele ngokungananazi ukuthi uma ungawugcini umthetho kaNkulunkulu njengoba eshilo kuMathewu 5:19, akumele ungene ezulwini ngoba ungumuntu ongumenzi wobubi. Njengoba lathi ilizwi asifundise indlela eyiyo yokufundisa ukukhonza uJehova, sithathe lezi mfundisweni zomprofeti u-Isaya Shembe, ukuthula kube kuye. Ngifisa ukuveza kafuphi ivangeli likaShembe eliqinisayo ukuthi uShembe wayefundisa ngokukhonza uJehova yedwa. Kwenye izintumayelo zakhe lapho umprofeti echaza ngokubaluleka komthetho kaMose uthi, and I quote him, labo abafihla iqiniso elithize emthethweni kaJehova ayiloba ngenceku yakhe uMose, noma bekushintshe noma bekuzibe, labo badla umlilo uqobo, futhi uNkulunkulu akasoze akhulume lutho nabo ngosuku lokuvuswa kwelisana. Labo bangabathengisi ngeqiniso ekukholweni, bayoba ngabancinyane embusweni wezulu. uNkulunkulu uJehova uveze iqiniso eliphelele ngemithetho yakhe ebhalwe phansi. Wayefundisa nangabaprofeti kanye nabapristi. Ngakho laba abangavumelani nemithetho kaMose baya ekulahlweni. Amen. Le mfundiso kaShembe ngokubaluleka komthetho kaMose ibonisa ukuthi asigcini ngokubhalwe emthandazweni weSabatha, ngokuthi uJehova siyokumesaba ngokugcina umthetho wakhe owasilobela wona ngeMose. Kodwa noma eShumayela wayehlale egcizelela ukugcinwa komthetho kaJehova. Ngokusobala ubabamkhulu uyasifakazela ukuthi leli vangeli esilishumayelayo ngokukhonza uJehova alisuki lapha eNCG, kodwa livangeli elivuselela izimfundiso zakhe ubabamkhulu. Kuye kube sengathi ibandla lamalanga kaNkulunkulu liqhamuka nento yalo uma lifundisa ukuthi ekukholweni umthetho kaNkulunkulu mkhulu kunamasiko ethu. Ngakho awukwazi ukuthi uthi ukholiwe bese ucabanga ukuthi uzohlanganisa amasiko akho aphambana nomthetho kaNkulunkulu. Ake sizwe ukuthi umprofeti wathini efakaza lokhu esikushoyo. Kule nkulumo uShembe uthi, and I quote him, ngesikhathi ukuthiwa kunina landelani lokho uJehova akuvezile, bathi cha, silandela lokho esafica obaba bekulandela. Kuyilapho noyise babo babengaqondi lutho. Ningabi njengokhokho benu abazenza lukhulu izinhliziyo zabo.
kuyimanje sithwele izono zabo. Amen. Njengoba uYeshua esifundisile ukuthi uma singahambi ngezimiso zikaJehova siyolahlwa ngokungeniswa esihogweni somlilo. NoShembe ufundisa lokho. Kule ntumayelo uShembe uthi kunjalo ukuphika ubukhona bukaThixo. Uyojeza uthanda noma ungathanda. Akhalelwa umuntu esigodini sosizi. Nani bemndeni yabo akukho eniyokubenzela khona uma sebedlulile emhlabeni. Kuphela ngumlilo, ubusuku nemini. Aninandlela ukubakhulula ngaphandle kokubacelela intethelelo enkosini ngeminikelo nangemthandazo. Nani niyoze nidlule emhlabeni nikwenza. Amen. Kunabantu abanevangeli uSelestial olibiza ngokuthi i-love theology. Lapho ngaso sonke isikhathi sithola kunezimfundiso zabantu ezikhuluma ngothando lukaJesu noma lukaYeshua. Kuze kuthiwa noma sifa angeke sizithwale izono zethu. Ngoba ngokubethelwa kukaYeshua esiphambanweni sesithethelele izono. Kodwa uthi uma ufunda iBhayibheli lezi zimfundiswa ngothando noma ngegrace lukaYeshua ungazitholi ezimfundisweni zikaYeshua. Esifundeni uthole uYeshua efundisa ngokuthi uma ungahambi ngokwezimiso zikaJehova uyolahlwa esigodini sosizi. Akukho lapho uJesu esimuzwa efundisa khona ngothando. Kodwa simuzwa efundisa ngomthetho kaNkulunkulu. Ukuthi uma ungahambi ngomthetho kaNkulunkulu angeke ungene. Mhlambe uPaul wafundisa ngazi kodwa uJesu akazifundisa. Ukuthi uma wenza isono uthi uma ufa uye esihogweni. Leyo imfundiso kaYeshua. Akakho futhi omunye umprofeti owake wakhuluma ngento enjalo. Ngamanye amazwi kwaqala ngoYeshua ukuthi uma ufa ubungawugcina umthetho kaNkulunkulu uye esihogweni. Akakho ngaphambili umprofeti wakakhuluma ngokuthi umuntu ekufeni kwakhe uye esihogweni. Kwasho uYeshua. Ngakho-ke angazi ukuthi abantu uma sebekhuluma enye into basuke sebeyithatha. Bese sengathi isihogo into ikhulunywa ngomunye umuntu. Kanti kwasho yini? Kungenzeka kanjani ukuthi umuntu oyedwa engafika afundiswe ukuthi uma ungawugcina umthetho kaJehova uyoxoshwa nguye uYeshua ezulwini. Kubuye kube yilowo Yeshua futhi othi ngokufa kwakhe asengasono. uYeshua engakhuluma kanjani abuye aziphikise. Njengoba ingilosi yasichazela isihlabelelo nembhedesho yebandla kanye nezintumayelo zikaShembe zilibeke obala ivangeli lomprofeti. Isekelo sobuNazaretha imithetho kaJehova njengoba yayifundiswa nguShembe ubaba mkhulu wokamfundisi. Nokho kulo ibandla lamaNazaretha kunamaNazaretha azama ngazo zonke izindlela ukuchitha umthetho kaJehova ngokusebenzisa izintumayelo zenkosi ilanga out of context. Bese kufihlwa enye ingxenye yentumayelo ukuze kubukeke sengathi inkosi ilanga yayiphikisa izimfundiso zomprofeti nomthetho kaJehova.
lo mkhuba uzowuthola kakhulu uma bezama ukuchitha umthetho ukuthi uJehova uthi singabahlabeli abalele noma singabahlabeli amadlozi. Ngike ngezwa intshumayelo yomholi wasePhakameni kwevidiyo lapho ethi khona ukuhlabela abangasekho akugcini ngokubanikelela eLatin, kodwa kusho ukuhlabela abangasekho njengoba sikwazi okuhlaba inkomo ukhuluma nabalele. Futhi-ke umholi wasePhakameni kufanele ukuthi namanazareta ekwenze. Ngiyamphikisa lo mholi kule nto eyikhulumayo, udukisa amanazareta. Akavele yena athi uyena ophikisa umthetho kaJehova kanye nezimfundiso zikababa mkhulu ngokuhlabela amadlozi. Akasho njalo ukuthi uyena, hhayi ukuthi ubaba mkhulu, ngoba ubaba mkhulu wayelandela okushiwo uNkulunkulu. Nansi imfundiso kaShembe owayekhuluma ngo-1927 emzini wasePhakameni ngokuhlabela amadlozi. Uthi-ke ubaba mkhulu, nizwile emthethweni wayizolo okule iBhayibheli ukuthi anisekwakhonza amadlozi, nomthetho othi anisazihlanganisi nabafowethu abenza okunjalo, ngoba abenza okunjalo bayanengeka kuJehova. Kusho ubaba mkhulu. Ngaso leso sikhathi babuza onkwanyana nomzeliku bathi, nceku yenkosi, angeke sahlabela okhokho bethu na? Waphendula umprofethi wathi, cha bantwana bakaNhliziyo, okwenu kuhle ukuba nibakhumbule eLatini elikhulu emzini kaJehova ePhakameni, kunokuba nenze njengalabo abangenaye uThixo. Amen. Those are the words of umprofethi. Uthi-ke uShembe abahlabela amadlozi abanaye uThixo, bayanengeka kuJehova. This is the teaching of our prophet, Isaiah Shembe. Peace be upon him. Ngakho-ke ngawo u-1927 ubaba mkhulu wacacisa ukuthi singawahlabeli amadlozi. Uma wayengakaze ubaba mkhulu akucacise lokho ngaphambili, kodwa wakucacisa ngoJulayi 1927 esePhakameni. Kulento othi lo mholi wasePhakameni, ubaba mkhulu wathi kwenye intombazana, ngizokuhlabela imbuzi emhlophe ngibonga amadlozi akini. Ngalokho sekusho ukuthi ubaba mkhulu wayegunyaza ukuhlatshelwa kwamadlozi. Kodwa lo mholi engasho ukuthi ubaba mkhulu lo ntombazana wamhlabela leyo mbuzi emhlophe. Akakusho lokho. Uthi wathi nje ubaba mkhulu ngizokuhlabela imbuzi emhlophe ngibonga abantu bakini, ngoba wayekhuluma ilanguage bona bayaziyo. Kodwa kasho ukuthi ubaba mkhulu wamhlabela imbuzi emhlophe. Ngalokho kusethi leyo nkulumo kababa mkhulu isiphikisa lento ubaba mkhulu oyishilo ukuthi umuntu ohlabela amadlozi akanayo uThixo. Umuntu ohlabela amadlozi uyanengeka uNkulunkulu. Which was a proper teaching to all people. Noma ngabe ubaba mkhulu wayihlabela leyo ntombazana, uma uShembe engathi kuyedlana ukudla okushisayo ngeSabatha, usungathi ngoba uShembe usho njalo kuwe bese ufundisa amaNazaretha ukudla okushisayo ngeSabatha, uchithe umthetho weSabatha owufundiswe nguye uShembe.
Amanazarete ayenze njalo ethi kwathi ngosuku oluthize ubabamkhulu wathi kodwa ubabamkhulu ewubekile umthetho owususela uNkulunkulu eshilo ukuthi ngokomthetho kaNkulunkulu kuhamba kanje. Kuyimfundiso yomprofethi ukuthi okhokho bethu abasiwa amadimoni, kodwa futhi kuyimfundiso yakhe ukuthi singawahlabeli amadimoni. Ubaba ilanga wafika walandela izimfundiso zikababamkhulu ukusifundisa ukuthi okhokho bethu abasiwa amadimoni, kodwa futhi akukho lapho ethi khona ubaba ilanga asihlabela amadimoni. Akukho. Akaze nje ubaba ilanga eme phambi kwebandla ethi amanazarete akahlabela amadlozi, ngoba wayazi kahle ukuthi leyo nto ubabamkhulu wayichitha, ngoba ngubaba ilanga owathi siyolandela izimfundiso zikababamkhulu. Akakho omunye umuntu oyophambana nokushiwo ubabamkhulu. Washo ubaba ilanga lawo wathi mina nginishiya nomthetho enawufundiswa ubaba. So angazi ukuthi-ke uma umuntu seqhamuka nento eshiwo ubaba ilanga ephikisa ubabamkhulu, usuke lowo muntu lowo ezama ukuthini? Uxova ibandla. Lapha ngizoveza le ntshumayelo yenkosi ilanga ehlale icashunwa ngamanye amanazarete, kodwa hayi ngokuphelele, ngenhloso yokubukela phansi noma ukuphikisa izimfundiso zomprofethi. Le ntshumayelo ihamba kanje, ayikhothi baba ilanga. Lezi zinto ngizifundela ukuba ningakhohliswa muntu, ningathi uma nihlangana nabantu abahlakaniphile nabafundisiwe bese benikhohlisa. Ningaqali okunye ukuhamba enye into abaye banikhohlise ngayo abezinye izinkonzo ukuthi nina nikhonza amadlozi. Angazi ukuthi umuntu okhonza idlozi wenze njani, likhonzwa kanjani, angazi ukuthi likhonzwa kanjani idlozi. Kodwa ngazi ukuthi mina ubaba akafanga, nogogo akafanga, nobabamkhulu bakhona, nabakho oyihlo omkhulu bakhona, baphilile. Abanye bakuNkulunkulu, abanye basejele. Ngikholwa yilokho ukuthi abanye baboshiwe njengoba sihamba nje, abanye obaba nomama abadala baNkulunkulu. Nathi sikholwa la. Otherwise ngaba sibanikeleli ukuba sithi obabamkhulu bangamadimoni. Sazi ukuthi sihamba nabo obabamkhulu baphila. Yikho sicela sibanikelela. Nengilosi yafika sifundisa lokho. Ngiyabuza-ke kini manazarete, ubani owathi idlozi libi? Kulotshwephi lokho ukuthi idlozi libi? Kulotshwephi ukuthi obaba ngosathane? Ubaba ilanga wayebuza into vele engeke eBhayibhelini ukuthi idlozi libi. Le ncwadi engiyifundile ithe uma ngabe nizwile indaba kaMose, uMose uma ehlangana nesihlahla sisha singapheli, kukhona umoya okhulumayo esihlahleni, uyabuza ukuthi hawu lona okhulumayo kulesi sihlahla ngubani? Uthi-ke lo osesihlahleni, nginguThixo kayihlo. uMose uthi ubaba ongubani na? Uthi lo muntu nginuThixo ka-Abraham, ngiwuThixo ka-Isaka, ngiwuThixo kaJakobe. Kwabe kuyini labo bantu? Kwabe kungesilona idlozi. Uma kungabanye abantu kuthiwa bangcwele, uma ngobaba kuthiwa ngosathane, uma kungu-Abraham ungcwele, uma kungu-Isaka ungcwele, uma kunguJakoba ungcwele. Uma kungisenza ngakhona
kungumpande kungudinizulu kuthiwa ngosathane. Akukho lokho maNazaretha. Ningakhohliswa ngabantu, ningadukiswa ngabantu. Ngihlale ngiyichaza lento ukuthi lento ubaba iLanga owaye eyikhuluma waye ehlasela amaKristu emfundisweni zawo. Ukucacisile ukuthi wayehlasela amaKristu ezifundisweni zawo. Nathi esingavumelani nazo. Ngesabathe endlule bengikhuluma ngomfana owahlubuka kuyise nakubafowabo. Lo mfana wathi noma esezenzile zonke izono kodwa wangakhohlwa nguyise. Uthando lukayise lalokhu lukhona enhliziyweni yakhe. Angazi ukuthi lwasala kanjani. Kusho ukuthi inhliziyo kayise yayilokhu ikhala ithi, Nkosi, umntanami wenze njani? Noma ehlupheka kakhulu esechithe yonke into yakhe, akashongo ukuthi ubaba mubi. Ubaba uyahlupha. Ubaba wangipha kancane imali, inkomo nembuzi. Akashongo njalo. Wathi uma esexakekile kakhulu wathi ukhona ubaba ekhaya. Lamanikiniki wonke engiwambathile nokudla kwezingulube engikudlayo ongafanele ukhona ubaba ngizoya kuwo. Akazange aduke lo mfana. Omunye wayezothi kuhle ngicekeze noma ngebe abeke isono phezu kwesinye. Lo mfana akakwenzanga lokho. Wahamba wayosebenza ezingulubeni. Nakhona lapha abaze bamphatha kahle. Yize kunjalo akaqhubekanga ngokwenza okubi. Yize ayiphathekela. Lo mfana uthi yena ngizobuyela kubaba. Ngithi baba ngonile kuwe. Ngonile uNkulunkulu. Baningi abantu lapha uma bethandaza bathi Nkosi ngithethelele izono zami. Ungubani wena ongasho njalo? Ubona ngani ukuthi uNkulunkulu uyawuzwa umthandazo wakho? uNkulunkulu uzozwa kanjani umthandazo wakho na? Ngoba ulimi lwakho lubi. Nenhliziyo yakho imbi. Nezenzo zakho zimbi zifana nezami nje. Umuntu ohlakaniphile uma ethandaza uthi baba ngonile. Nina bakwethu ngonile. Angazi-ke ngoba abanye abantu bacabanga ukuthi oyise ngoba sebafa sebezibhuki. Umoya omubi. Thina asikholwa yilokho. Lapha ekuphambili sikholwa ukuthi obaba nomama nogogo bakhona nokuthi sibhekwe yibo. That is the teaching lapha esikholwa yiyo. Kodwa ubaba lapha lo mfana wayekhuluma ngoyise ophilayo. Hayi ngoyise wendlu. Ubaba iLanga ke wayesenikeza iexample. Wathi obaba benu mase befile khona izinkolo ezizithi sebengamadimoni. Uthi kodwa thina la ephambili asikholwa lokho. Nala kuleli bandla asikholwa lokho. Sikholwa ukuthi yibo kufanele sithandaze kubo bese imithandazo yethu bayidlulise iye kuNkulunkulu. Amen. Le nkulumo ehlale icashuna ngamanye amaNazaretha ayiphelele. Kodwa amanye amaNazaretha ahlale acaphuna lesi sigaba sentshumayelo. Bese kungavezwa lapho iLanga selibuye licacisa le ndaba. Eqondisa lokho owabe ekushilo. Lokho wakwenza ubaba iLanga ukuze abantu indaba yakhe ingasale ibadida. Uma iqhubeka inkosi iLanga ithi kodwa angikhulumi ngoyihlo ababezidala benza zonke izinto eziphambene nokuNazaretha. Mina ngikhuluma ngobaba wami
ngoba ubaba wami wayengcwele. Amen. Esho umprofeti. Amen. Manje uma ushiya lentshumayelo yenkosi ilanga njengoba injalo, ungenza izinto eziningi ezogcina zikudalele enkulu inkinga. Oqala inkosi ilanga ends up by qualifying obese ekushila. Kodwa lokho osekuchaza muva akusavezwa. Le nkulumo isihunyushwa ngokuthi kumele sithandaze sibhekise kubazali bethu. Kungakhathalekile ukuthi uthandaza ucela kumuntu mhlawumbe osesihogweni kumbe umuntu owabe eyisitha sakho noma engubaba wakho. Uyabona njengoba sekwaba khona njena lezi nkulumo kuma-video, i-technology is so advanced. Ungafunda umuntu ekhuluma into ekuthuka kanti umuntu bengakuthuki. Ufundiswe umuntu ekhuluma enye into kanti umuntu azange ayikhuluma. Namhlanje baba kune-video ethi ubaba ilanga ethi uNkulunkulu kaShembe uJesu. Kodwa ngahamba ngathola ukuthi kwahlanganiswa impumelelo inkulumo engafani. Kodwa zahlanganisa. Kodwa awumuzi ubaba inyanga ezothi uqalaphi lokuthi uNkulunkulu kaShembe uJesu. And ungaze uthuwe ubaba uthilo. Uthi ubaba uthini wayefundisayo. Kanti lento ihlanganisiwe. Enye into iyahlanganiswa ingekho. Enye ikhishwe. Ngake ngezwa enye inkulumo kaMalema ethi ethuka amazulu. Kodwa ngathi ngiyithola le nkulumo, ngayithola le nkulumo uMalema engasho lento esisho manje. uMalema waxwayisa abantu bakini wathi nizothi amazulu anje. Kodwa basebekhipha lokhu ukuthi nizothi amazulu anje. Wayeseqhamuka esethi amazulu anje sekunqanyuliwe. And kwase kuba nesizathu sokuthi uMalema uyawenyanya amazulu noma uyawathuka amazulu engakaze wathuka. Nalapha-ke intshumayelo kababa ilanga ithi ikhuluma ngenye into ubaba eyikhwalifayile into okhuluma ngayo. Bese ikhishwa leyo okhwalifaya ngayo. Bese kuveza le ukuze konke kuhambelane nale ndlela yabo abafuna ukuthi kwenzeke ngayo. Bese bethi ubaba ilanga wathi. Kulokho engikushoyo ngizonika izibonelo ngezinto esengike ngahlangana nazo. Mina ekhaya ngahamba ngino 10 years. Sabuyela kwaShembe ngoba ubaba engamphathanga kahle umama. Sesihambile ubaba wavele wakhohlwa yithi. Safana nabantwana ongakaze abazali. Kodwa kubantwana bakababa kwaba yimi ngedwa engifunda ngize ngiyophumela ngiphothule e-university. Kwabuye futhi kwaba yimi ngedwa enginamathela enkolweni. Sengikhulile ubaba waziqhenya kakhulu ngayo. Ngoba lo mntwana owayemxoshile wathola ukuthi usefunde waze waphothula e-university. Lo mntwana lona wayekhule engamazi nokuthi umntwana wakhe wathola abantu uyena osehlangana naye esontweni ubaba wemvaleli. Kodwa esehambile emhlabeni ngase ngiba nokuhlupheka okukhulu engangakwazi ukuthi kuvelaphi. Ngaya kubaba inyanga ezulu ngobika lokhu kuhlupheka. Wabe ubaba esengibizela iceleni sethi wabe ekuthanda ubaba wakho. Ngasho ngeqholo ukuthi ubaba wabe engithanda ngoba ngangicabanga kanjalo. Yabe isithi inyanga ezulu
ubaba wakho wabe engakuthanda, ukube wayekuthanda ngabe mina ngiyakwazi lokho. Wabe sebuye ukukhuluma okungakuhle ngobaba, kodwa engakuzi ukuveza lapho. Ithi-ke inyanga yezulu, konke lokhu kuhlupheka kwakho kudalwa inhliziyo kababa wakho. Kuzofanele uhlale umnikelela ukuthambisa inhliziyo yakhe, ngoba le nhliziyo yakhe izohlale ihlupha ngoba kwakungubaba wakho. Niyezwa leyo? Lena angiyitshela ngoba ngayitshela ubaba inyanga yezulu, ubaba sewahamba emhlabeni. Lo kwakungubaba wami, kodwa ngingazi ukuthi ukufunda kwami nokukholwa kwami kwangamjabulisi, ngoba izingane zakhe owabe ezithanda azizange zifunde futhi azazi zakholwa. Kwenzeka kanjalo. So ngenkathi ngise esontweni ngikholiwe futhi ngifundile, ubaba waziqhenya kakhulu ngami, kanti inhliziyo yakhe uphatheka kabi ngoba uyazi ukuthi akazange wangikholisa, uhlangane nami sengimdala. Manje kube ngathatha ngokuthi ngubaba, ngase ngithi uma ngithandaza ngibhekisa kuye, yini eyayizokwenzeka kuye? Kwakuzokwenzekani ngoba ubaba ngangazi ukuthi uyangithanda kanti akangithandi. Okwaku very possible ukuthi kube mhlawumbe ngangayile eNazaretha, ngangizothi uma ngicela ngibhekise kuye. Ingilosi yayisifundiswe ukuthi uma sizonikela asoqala isinikele sisho sisesendlini yonke into esiyinikelelayo, ukuze kuthi uma sesisenkonzweni singalokho sichitha isikhathi ngoba kunabantu abaningi. Emva kwenkonzo sathi sethula umnikelo eLatini kwangena ingilosi. Yabe sithi asithathe omunye umnikelo ongu-20 rand siubeke eceleni. Sathi masikwenza lokho, kulo mnikelo kwaqhamuka izwi lenye inkosana ithandaza, ibhekise kokhokho bayo, icela izinto eziningi. Kuyacaca ukuthi lo mfana lo wawuthatha umnikelo waya nawo kwabadala noma emsamo, wayokhuluma nawo, ukukhuluma ngawo kokhokho bayo, wayesefile zonikela. Kodwa ngenkathi ewubeka esekhaya wabiza okhokho bakhe, hhayi uShembe, hhayi uNkulunkulu. Khona lapho kwabe sekukhuluma kulo mnikelo ikhehla elidala lathetha limfisela lokhu ukucela kwakhe. Kodwa okukhulu kwaba ukuthi uma ethi ucela imoto, leli khehla lathi akaye ehlathini eyofuna izingodo zokwakha isibindi egibele sona, ngoba nabo babesebenzisa isibindi. Kwakusho leli khehla. Yasibuka ingilosi yamoyizela, yabe sithi seniyabona-ke ukuthi kwesinye isikhathi kwenzekani uma nithandaza nibhekisa koyihlo noma kokhokho bethu. Lo muntu othethisa lo mfana ngukhokho wakhe, kodwa wayengayifuni leli, enenhliziyo embi, enomona. Konke ukuhlupheka kwalo mfana kusuka kuleli khehla, ohlala ethandaza noma enikela ebhekise kuye. Ithi-ke ingilosi, lo mfana lo ohlala ebhekisa kuleli khehla, kodwa akazi yena ukuthi ubhekise esitheni sakhe, ngoba leli khehla ngelakubo. Ukuba lo mfana uthe uma ethandaza wabhekisa kuShembe, bekungeke kwenzeke konke. Ninenhlanhla nina ngoba uNkulunkulu waninika umxhumanisi ovela ezulwini. Noma ngabe nivelelwa yini, uyayemukela imithandazo yenu.
anehlisele izwisisi. Ukubika kuShembe ikhona ukuqondile ngoba uShembe uyisithunywa sasezulwini. Amen. Le imfundiso esasinikezwa ingilosi ukuthi kuyingozi kangakanani ukuvele uthathe for granted ukuthi uyisho ngoba ubaba wakho noma uyihlomkhulu ungavele uthandazekile. Noma ngokwejwayelekile kungayiswa isono ukuthandaza ubhekise kuyihlo, kodwa kuyingozi ngoba usuke ungenalo ulwazi lwalo muntu othandaza noma onikela ubhekise kuye. Sengisho-ke kubantu abangagoliwe thina asikuvuma thina ukuthandaza kwethu kuba kuShembe kuphela. Kuyingozi ukuthandaza ubhekise kumuntu ongenalwazi lokuthi lapho ekhona usezulwini noma usesifotweni, noma nguye yini odinga usizo lwakho. Wena ucela kumuntu yena odinga usizo lwakho ngoba vele usekulahlweni, usekuhluphekile. Ithi-ke inkosi ilanga oyihlomkhulu bakhona baphilile, abanye bakuNkulunkulu, abanye basejele. Ngikholwa ilokho ukuthi abanye baboshiwe. Manje ungayicela kanjani into kumuntu oboshiwe? Uzokwazi kanjani wena ukuthi lo muntu uboshiwe noma akaboshiwe? Ngoba nami ukuthi ubaba ilanga usenkingeni ngakutshela ubaba inyanga ezile, ngoba sengizomtshela usizo ezina. Wathi mnikelele ngoba ubaba wakhe akahambanga kahle. Manje ungahlala ukwazi kanjani? Ithi-ke ingilosi ningathi uma ngabe nithandaza noma ninikela nibhekise koyihlo noyihlomkhulu. Bekisana uShembe ngoba uNkulunkulu unikeze uShembe ukuthi uyena ophakathi kwenu noNkulunkulu. Ithi-ke ingilosi asothandaza sibhekise kuShembe ngoba yena uyisithunywa sikaNkulunkulu. Vele uzele uzosikhipha ezinsizini zethu. Isho njalo ingilosi. Ithi uShembe uyena baba wethu. uShembe uyena mama. uShembe uyena uNkulunkulu. noShembe umoya ongcwele. Angizobona laba oShembe ngisibo asebephikisa ubaba omkhulu, abafundisa amaNazaretha into engekho, abangalifundi ngisho iBhayibheli, abakhulumi ngeBhayibheli leli ubaba omkhulu owakhuluma ngalo. Bafuna ukuthi bephikise iBhayibheli ngobaba ilanga. Bafuna ukuphikisa ubaba omkhulu ngobaba ilanga. Baxova inkolo kaJehova, baxova inkolo kababa omkhulu. Kodwa thina lapha ingilosi ifike yakucacisa ukuthi ukuhamba kwethu kunjani. Yathi yonke into eshiwo ubaba omkhulu ngeke uyifice iphambana neshiwo iBhayibheli. Uma iBhayibheli lithi into ethize ayingenzeki, ubaba omkhulu wayedlulisa kubantu kumaNazaretha. Nobaba ilanga wathi mayefundisa ethi akakho umuntu, wathi ngisho ngabe abafundisi, ngisho ibandla lonke, ngisho ngabafowethu, ngisho yini, asikwazi ukuchitha umthetho kababa omkhulu. Kusho ubaba ilanga. Amen. Ngisho sezohamba emhlabeni wathi mina ngishiya nomthetho eniwunikezwe ubaba omkhulu. Ngofa ingenani